Nqobani, yazi nibhuti wasesibhedlela. Cha ngazi ufunani esibhedlela? Udutshulizo lemini. Udutshulo ba? Angazi kodwa wena sinedutshulo. Ah, ngisayosho ekhaya. Sho Sifiso, Wala wala baba. hamba kanjani? Aku grand mfethu. Nazo-ke mfethu ngizolanda leya foni. Yiphi ifoni? Hawu, le foni yezolo nje. Hayi ngiyazi yazi. Kanjani manje? Ikwena nje la foni. Hayi, eh eh. Hayi. Ngifuna ifoni na baba. Yiphi ifoni baba? Eh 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 ngifuna yabo yabo kuseba ngifuna ngicasula baba. Ngizolanda le foni yezolo nje le besishayile kula mjita loyana. Ayikho nje kumina but ngoba uyazi nje nawe. Yabona lo mjita lona. Yebo wena uzongisanganisa. Letha ifoni baba. Nami ngamsanganisi phela. Yazi lalela lana wena. Ngangidlala mina yezona. Thela sale foni. Ayikho kumina. Manje awufuni nale foni. Ayikho kumina. Mane awufuni Ngaba nale foni. manga phela. Eh kuseba. Ifoni izola qine kuba. Ayikho nekuwena nje ifoni ihamba nawe nje ifoni. Phela nawe ngiyadlala hawu. Wasuba serious kangaka. Nayi ifoni hawu. Hayi okay yazi. Umuntu cabanga ibhaki utholile nona. Angiyitholanga. Awutholanga? Yeah. Mina nginamqondo lokho. Yazini. Asambe sodayisa le foni. Ayasambe. Sambe. Kiss kiss mfethu. Sure. Awuhambe uyolandela ingane kuthiwa amahle mina ngizolanda uSifiso. Ngifuna akhulume naye namhlanje. Yazi uqinisile. Ya sambe. Kiss kiss ima lapho. Sure. Ukubuza sizohlanganela kephi? Sohlanganela khona la etinini bo. All right. Sisi wami right? Ah, bhuti ngi-right. Shosho right? Ya, bhuti ngi-right. Uke wadla namhlanje? Yebo, bhuti ngidlile. Angikukholwa kodwa mina. Ya, bhuti ngidlile khululeka. Hayi. Kulungile. Uma uthi udlile ayikho inkinga. Manje kiss kiss awusho ungibizeleni la. Hey, angikubizanga mina. Hayi bo, pho ngibizoba. Ngiyadlala ubizwe mina. Kodwa khona umfana ofuna ukukhuluma nawe. Uba lo mfana ofuna ukukhuluma nami. Usifiso ofuna ukukhuluma nawe. Manje angazi ukuthi indaba engasaqhamuki. Manje awusho lo Sifiso unazo inkomo. Angazi uzokhuluma naye lokho. Okay, wena nazo inkomo. Yeah, khona egcwele isibaya. Ubuzoba uthi igcwele isibaya. Wena ngane uyadelela sala umlindi yedwa uSifiso. Asuma manje Sifiso. Yazi wena ngikuthembi. Sesitolo noma siye esitolo. Sesitolo ngempela mfethu. Yazi wena Asambe. ungenza isilima sakho wena ngikuthembi. Angikwenzi isilima. Ngangangithemba kanjani ngobhuti wakhe asambe sesizofika. Wesifiso, Sho mfethu. yazini. Ya. Uyayibona le mali lapha endlini? Eh, Cathi ngaqasa ihlukanise. awu right. Yazini. Ngifuna mina nawe sithenge imoto. Ayikho Khona inkinga. sobaleka kahle. All right. Hawu. Hayi ngeke manje mina sengifuna ukuhamba manje. Lo Sifiso kuthiwa uzoqhamuka asaqhamuki. Asuma manje Sifiso. Wasifunda kuyena amahle loya. Aya kuyena amahle. Namanga ungenza isilima sakho uyena wena. Okay, uyena amahle. Awukuthi ngajika mina. Ye, uyaphi? Cabanga ukujika uyaphi? Woza la. Hayi ngiyacela phela ngiyakwazi ukuhamba. Cha wena uzobaleka ngikushayile. Okay, ngiyahamba. Amahle. Imalapho. Ona amahle. Yebo. Esifisa yazi intombi ayilindisi. Ish ngiyaxolisa. Asini mina ngicela ukunishiya. Cha ungahambi. Amahle basacela ukukhuluma nawe kusasa amagaba ngikakabi nawo. Wena kusasa kwane uyangicasula uyangicika nje. Sawona malume. Mshanami uyaphela. Eh malume ngiyaphila. Yini wanje ebusweni? Ish malume yazi ngibanjwe inkunzi. Uqamba amanga mshanami ungayikhuluma into engekho ubalo ukubamba inkunzi. Malume omunye umfana abanye abafana Ngamane ngisukume ngiye kuyena manje oba lawo bafana. Angibazi malume oba. Ayi manje mshanami ngeke. Baphi? Hawu malume bangibambe ekuthanga malume. We mshanami kubathatheni? Bathatha ifoni yami malume. Iphi ifoni yakho? Bayithathile. Mshanami ungayisho leyo nto ngamane kunike enye ifoni. Eh malume. Baba ungabakhumbula kanjani? Eh ungabakhumbula malume. Singamane sisukume manje sihambe sekubona. Eh malume. Uyabazi bahlalaphi? Cha malume. Emaye nami futhi nginenkinga eyiningi mshanami. Nginenkinga eyiningi. Kahle kahle ngilindwe ibhasi. Kufanele ngiye eJozi. Uyayizwa leyo kodwa ayikulungile. Mengibuye eJozi ngizobabona labo bafana. Ubatshe mengibuya bazonya. Bazonya nyi mshanami. Njengamanje ungabusakhuluma lutho shiyela kumina. Bazogcwala. Malume ngithi awusabi umuntu malume. Angisabi umuntu mshanami ngisho uJehova uqoba ngimsabi. Mina ufika nini la? Fika ngomgqibelo. Hawu ngempela? Njalo. Hawu umama unjani yena? Uright. Oh kuhle yazi lokho. Ubukephi? Idatha ubunalo kodwa? Benganalo Chomi. Ngizamile ukufika la izolo ngangakubona. Hawu. Bengikhona mina. Ubungekho. Hayibo bengikhona. Lalela-ke izolo sibanjwe inkunzi. Hayibo ngempela? Ngakutshela basifikisa la endaweni kumala kusa singabona bala. Hawu. Bangiphuca ophaqa. Hawe ma. Bathi angigumule nanengubo. Hayibo. Hawe ma, bhuti wami omncane bamkhipha necathulo bamkhipha nevest. Hayi ngeke Chomi. Ilanga la sibaleke khona basikhomba ngesibhamu sathi uba siyabaleka. Chomi ulimalanga? Ngimalanga. Hayi ngeke. Ubhuti yena unjani? Alright. Hayibo, hayibo. Hi Chomi yazi. Ngavela ngashawa uvalo. Hayibo. Hey, Ngizama ukufonela angitholi. Chomi ifoni yami icimile bengiyifake echarging yabona nje nami izolo ngineyinkinga. Oba vele bona lapho. Angibazi. Ngobani? Wena ufika izolo ekhaya ungemuhle neze and futhi ufike wageza wahamba. Ey. Mthabisi bhuti. Izolo ngizwe indaba edabukisayo emayelana noThulitha. Zithini? UThulisa udutshuliwe lapha esibhedlela. Ufike kanjani esibhedlela and futhi udutshulwe ngubani? Ukuthi ufike kanjani? Angazi. Ubani ontubulile? Angazi. Kodwa nje umuntu ophathelene nolwazi uSine ngoba ube naye edutshulwa. Oh, shuthi uSine uyazi kahle kwenzakaleni. Hayi ngiyacabanga. Hayi, asambe sekuyena. Sasutshela nosisi omdala. Wesifisa. Wena baba. Yazi athi cabanga la. Eh. Yazi bengicabanga ukuthi kuzomele sithole abantu la yabo. Yeah. Sothola abantu aba abawu 50 to 20. So, ubona kanjani wena? Mina ngaphathi ngayi ngabona bhethe. Hey. Okay, yazi nima komela sezinjani? Kuzomele ke siqale namhlanje noma kusasa. Yeah. Mina ngizozwa ngawo. Ah okay. Okuningi ngizokuzwa ngawo relax ngizongithini? Awu right. Okay, ngiyakubona ukuthi namhlanje aphenyeke futhi atatazela. Ngicela vele uyogeza, mina ngizokubona uma ngibuya yabo. Awu right. Mina safuna ulungisela udaba lo khona izinto zokuqondile. Ah correct. Ubona kanjani ngena la? Inja yegame. Correct. Ngizobona ke mina. Okay. Sure sure mfethu. Moja futhi. Nazo. Ciao. Yazi esikhoniwe leli ngifunayo. Ihe! Iliphi lelo wele likufunayo? Yileli ethi usifisa. Yazi nomuntu osifisa kuxeke. Hawu kanjani kodwa esi? Yini namfuna? Cha ngimfuni kodwa kodwa ini? Ihe ngizoceba wena. Hayi bo uzongicebela ini ngoba ngenza ilutho naye. Kuhlale kunjalo ngoba mina ngizokuceba. Sine wathula kangaka manje. Ukuthi baze ngicabanga uThulitha. Yena muphi uThulitha? Lo. Ngoba nje ngithi wasekhaya nje. Kodwa nifani nje. Kanti umuntu belo zifane. Eh. Kanjani? Ya yazi niyafana amakhala. Uphi yena kodwa? Angimazi uThulitha. Awumazi kanjani? Mana ngikulandisa. Yazi wathi ubhuti afuna ukuthi ngibona ngimi nomfana. Hawu kanjani? Angazi. Mase uThulitha wangishela bo. Mhm. Mengishayela uThulitha ngamvuma. Hawu. Uphi pho? Angimazi uThulitha. Hawu. Kanti angahambile nawe? Wehambe nami. Yazi. Yazi. Yazi, yazi khona umuntu wamdubula mfethu lapha ya. Ih, yabona indaba le angikwazi uyixoxa. Uma ngiyixoxa ngivele ngifikele inyembezi. Hawu iza nazo. Ngiyacela, ngiyacela ngicela ungamtsheli uma. Ngeke. Uthulisa mfethu, kakhona umuntu wamdubula mfethu. Hawu nanike mina ndawo. Angazi nami angiyazi leya ndaba nje, yabo leya ndaba, eyi angikwazi njalo ukukhuluma. Angikwazi. Hawu kuyomele phela ukhulume phela ngoba ngwakubo nje. Ngiyacela, ngiyacela ngizokuguqa ngisho nokuguqa, ngicela ungamtsheli uma. Ngeke ngize ngimtshele. Uthulitha khona umuntu wamdubula bo. Angazi futhi wadubula uba. Hawu. Komele uthole kodwa sisi. Ngizothola. Uphi yena? Usesibhedlela kuyimanje. Hawu. Pho bungasho ngani? Ukuthi ngiyasaba ukuthi wena uzohamba uyotshela uma. Kusho bathi bengizomtshela mina uma. Ungamtsheli. Ngeke ngize ngimtshele. Wena umngane wami eqiniso. Kodwa kumele simbone. Yazi. Asihambeni manje yabo. Sambeni. Kinobho. Yebo. Salivale isonto. Cha. Wavulile isonto. Cha. Kwenziwa yini lokho? Ingoba ngabanja inkunzi. Wabanja inkunzi? Hey. Yenzani lonto? Ngomgqibelo cabanga. Hayi bo sokhona igebenga lana. Hey. Yazi ngizoyilungisa le ndaba ngokushesha khululeka. Hey, yazi khona into afuna ukutshela yona. Yini manje la? Uthole ithi udutshuliwe cabanga. Yibo. Udutshuliwe. Odazi nongiyenga lo mfana mina. Indaba unesandla yini kulento? Cha nginaso isandla. Pho. Lo mfana ngimfuni. Tshela nosisi wami siswana. Usisakho uzojola naye yini? Ngeke ngijole naye kodwa angimfuni lo mfana sijole naye. Pho. Eh ngimfuni lo mfana awuzwa yini? Hawu into uzojola naye yini? Yazi ngizobamba amawashi ngifana. Cela ungihambele la. Sawubona sisi. Yebo njani? Siyaphila. Nami ngiyaphila. Awumchazele bhuti. Sisi, into esize ngayo la ukuthi masicabanga ukuthi nawe uyazi ukuthi uthule udutshuloba. Hawu, yazi nami ngiyazi. Uyazi? Ngiyazi. Utshela ba? Ngitshelwa yena uSnake. Okay, asambe nisombuza ukuthi ubanike omdubulile. As ngiyazi nje, usengitshelile nje. Ubani? Ngazi yonke into. Ubani omdubulile? Kodwa akashongo igama yena ushilo kodwa. Bhuti wakhe wamkhuza ngalento. Kodwa mina ngisola ukuthi ubhuti wakhe. Okay. Masihambeke straight siyohlasela ubhuti wakhe. Mina ningangifaki. Ningangifaki kulento. Asambe sobuza uSnake kuphela. Hayi alright, sambeni. Kuzomele simqashule. Sanibona bazalwane. Amen. Bazalwane ngifuna ukunitshela ukuthi ngibanjwe inkunzi bazalwane. Inesona leyo muntu. Hey bazalwane angikholwa bazalwane. Yazi bazalwane khona into engifuna ukunitshela yona bazalwane. Kuthiwa mhloniphe omunye umuntu bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Hey le fone yabhuti bazalwane. Ungibolekile bazalwane. Nkosi imbusise Nkosi yami. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Sacela sicule le ngoma ethi yawa yawa lembewu. Wesne! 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 Culani phela bazalwane. Asikwazi umcola mfundisi. Hayi ngiphethe abanye, hayi ngiphethe abanye ngiyahamba mina la. Wesne, yakubiza ubhuti. Ungibizelani? Uhlanganaphi? Phela ngifuni ke mina. Lamula phela mfundisi. Mfundisi. Lamula mfundisi. Yazi, angibhekisani mina. Hayi mina khona la ngijahe khona. Ungangihlanyisi. Asambe. Phethe omunye umfundisi la. Asambe. Wesifisa, Sho baba. bekhuluma le mase sibekile. Ya ngiyakhumbula mfethu. Sihlangene bra wami yabo. Ya mfethu. Iyona le ngiphathele yona ngizwa. Ayikho inkinga mfethu. Okay, so yenza njena. Kusasa siyavuka sothenga imoto ngizwa kuthini? Ayo lathi mfethu. Eh mfethu mangikhathele uma ngitshotsha mfethu njalo mfethu ngihamba ngenyawo. Ayilethe mfethu imali. Hayi ngikhathele mina mfethu, angikhathele ngikhathele. Ayilethe imali bra. Hayi mina ngikhathele mfethu. Cela ubambe la nje na. Sure, mfethu ngizokubona yazi. Sure. Sure. Ngiyenzela. Hey, hey, hey. Ngiyenzela. Imala phela mfethu. Faka ibamba. Mala. Yabona uyajwayela. Becathi mina ngizobe ngizobe imali ngibekelele. Ungazodlala la wena Sifiso. Uyazi imali isetshenziselwa kanzima kanjani? Sala la wena nje, wena idlalo wena mina. Yes ne. Njani mfethu? Ngiyaphila. Ungcono uma uphila. Awukhale phezu kwakhe bhuti. Ya. Ngiyathemba ukuthi uyazi kwenzakaleni ngoThulitha. Kwenzakaleni ngoThulitha? Hawu, siyazenzisa futhi. Ubani umdubulile? Ithi mina ngazi lutho bafethu. Shweba mani, bastard. Wawunaye nje uThulitha wena. Awungitshelanga lokho? Ima, manini ngichazele kahle. Yabo bafethu, ubhuti yabo wangitshela ukuthi yena khathi ezohamba emakhaya yabo. Wathi yena akafuni mina ngibona ngimi nomfana. Wena wakenza kodwa wena lokho. Phela yabo nami thuthi ngangimthanda yabo. Umthando. Hayi ngifake ubhuti wethu engozini. Hayi hey hey hey. Okay. Ngoba usola ba wena. Ngisola ubhuti kodwa mina. Okay. Uhlala lapha emakhaya. Hlala eNquthu. Okay. Uzomdubula kanjani esenquthu? Uyabona ukuthi wayikhanda slim. Kanjani slim? Engamdubula kanjani nesenquthu? Ubhuti wagibela phambi kwami. Lawo ke lawo ma. Ukuphinda kushweba. Bafethu, yabona into eniyenza la? Amasimba wodwa. Lapho shaya. Phela ngakutshela ukuthi amasimba. Lapho shaya. Ushawa la, ushawa la. Hayi, sithatha kancane sisi. Ah, sesijwayelana Sithatha kabi kancane. kulezi insuku. Yazi ukuthini bafethu? Sambeni. Wena, awuyena umngane weqiniso yes? Bakhuluma kanjalo nosisi wami. Bakhuluma kanjalo nosisi wami. Sacela ukuhamba. Oh, wabhuti wabuya. Wena uyaleyo. Ngiyeke bhuti omncane, sambe. Yazi sisi khona umfana ongifunayo kodwa uyasaba ukungitshela. Ubani lo mfana okufunayo? Usifiso loyo iwele. Manje ucabanga umqomo? Yebo sisi ngicabanga ukumqoma. Hayi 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 hayi, awunaka imfundo ukhohlwa abafana. Hhayi abafana, umfana. Nanesibindi sokuthi umfana wazini vele wena ngumfana. Wena wazini sengathi nolwazi oluningi ongichazele. Mina nginalo ulwazi oluningi kodwa bonke abafana bayezinja.